bazopresenta omnye. Ngiyacela ukuthi kube khona umbuzo ozophuma ku-group 2, kube khona futhi umbuzo ozophuma ku-group 3, ubhekise ku-group 1. Cela isikhathi bepresenta nibalalele nibe nemibuzo nizoyibuza. Cela kuphume 2 questions. Kanjalo kuzoba vice versa. I-group epresentayo iyabuzwa ama-group alalele awu-2 questions. So ke ngiyacela ukuthi simlalele osipresentelayo osiphendulele imibuzo bese angaphendulanga ofisa ukubuza bese ngizonikeza ithuba ke bese niyayibuza lo mbuzo bese siyayiphendula bese siyiphendula kanjalo abefundisi besilekelele. Cela nimshayele izandla uLinda group 1 no. Masukele phandle ndawo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngiyaphila bazalwane. Igama Sithembiso Sibongo nomculo. Amen. Ngikhonza eMountain. Amen. Sika baba umphathi. Amen. Ngisedesiwe ngikholwa. Amen. Ngikhetha nje inkosi nomsindisi ukuthi ekhole endleleni. Amen. Ngiyabingelela bonke abafundisi ngixolisa. Ngiyabingelela bonke abafundisi abakhona noma abafundisi abakhona. Amen. Ngizokhulumela u-group 1. Amen. Sithi ihlobo umbuzo oqala kubi ngane lolu hlobo lobulili. Amen. Yila esuke sikhuluma ngabantu esuke sebeshintshe imvelo kaNkulunkulu. Amen. Umuntu lithi iBhayibheli uma uzofunda uNkulunkulu wadala umuntu wesilisa wase wadala umuntu wesifazane. Amen. Wase wadala ukuthi bephilisane bezane bani according to iBhayibheli. Amen. So impendulo yami ukuthi uphambene nentando kaNkulunkulu. Amen. Ngani na ngoba uNkulunkulu mesibeka emhlabeni usibekela ukuthi sizokwandisa umhlaba. Amen. Mesandisa umhlaba mese siveza icebo lakhe ngezwi lakhe. Amen. Impendulo yesibili lo moya lona uma usufikile kumoya othelelanayo. Amen. Kodwa asikwazi ukubaxosha laba bantu endlini kaNkulunkulu. Why sibaxoshe endlini kaNkulunkulu? Ngoba sonke uNkulunkulu singabantu bakaNkulunkulu. Sokumoya osukufikile ngaleso sikhathi uzotshontsha ubuyena. Amen. Into engasiza ukuthi singabazalwane sibakhulekele. Ngoba uma uNkulunkulu akwazi ukushintsha ingqondo kaFaro ukuthi ededela abantwana bakaIsrayeli nabo engabakhulula uma siyibandla sibakhulekele. Amen. No Petro wakhishwa empilweni ekhulekelwa abazalwane. Amen. Futhi nathi sinamandla singabazalwane singabaxoshe ngaphandle kodwa sibabeke enkosini. Amen. Mase umuntu ke uma sethelelwe ilento engaphuma kanjani kuyo. Amen. Engaphuma ngokuthi naye engayicwasi eqhubeke ehlanganyele nabazalwane. Amen. Bazalwane, uma ilento inalento yokuthi uma uyintombazane mhlambe athi uyintombazane bese uba umfana wedwa ugcina ujwayele lento yokuphila kwamantombazane uwe wona dominator bese ugcina nawe ujwayela lento yokuphila njengamantombazane wenza njengamantombazane. Kanti into engakusiza ukuthi ukuhlanganyele nabanye abafana ufunde ukuthi ukuphila kanjani nabanye abafana, because wena uzohlala intombazane njalo face namantombazane ugcine lo moya ungena. Amen. Bazalwane, so ukuthi wena uhlale uhambe uhlala nabanye abafana basesontweni, uhlale uma uyintombazane ngobona uma uyangena ungahlanganyeli phela na ngobona unenkinga yokuthi ngobona abafana yabo
uhlangane namanye amantombazane ukhuluma ilanguage yamantombazane. Ungathi wena uma unenkinga yokubona lo moya uyakuhlula, mose usondela kakhulu uzokuthelelela vele. Siyabonga, amen. Bashayele izandla ke. Thank you so much. Okay. Nimzwile? Mthulisekile uphendula kwakhe? Ukhona nombuzo? Cela umbuzo, usukhona umbuzo? Ku group number 2? Ukhona umbuzo. Okay. Owesibili onombuzo umuvi? Ngicela ozongilekelela ngokungibhalela imibuzo. Cela uzoba se-ofisini lami. Okay. Uthini umbuzo wakho? Ayibonga bazalwane. Yes. Ngizwe kuthiwa ongqingili banemali. Uzothi imali bayithathaphi? Okay. Asizophendula manje. Okay, owesibili umbuzo. Uyeke uzothi kunemali, banemali. Amen. Nanokuthi uma ukuthi ekhaya kini ukhule nabafana, thola ukuthi kini abakuvume nje ukuthi uphume ngaphandle wenze njani. Nanokuthi uma ukuthi ekhaya kini ukhule nabafana, thola ukuthi kini abakuvumeli ukuthi uphume uhlangane namanye amantombazane wenze njani. Okay. Ngithethe uthu njalo ema-questions. Ubani ongibhalelayo? Uyangibhalela la? Okay. Ayukho angisenayo imibuzo. Okay, ngicela ukudedela, asizokuyiphendula manje imibuzo. Sizoyiphendula sesiqedile present. So ithatha imibuzo siyigcine. Bese impendulo nathi sicabanga isikhathi besa present abanye. Ngiyacela group 2 uze later. Bazalwane, igama uSiyabonga Wazitha, umntwana kaNkulunkulu, usuka ebandleni kaBawuzitha eLisestenga. Ngingugroup 2 group leader wabo ozopresenta ozobuza othole umbuzo ngezidakamizwa. Umbuzo wokuqala ubuza ukuthi zibingane izidakamizwa siyesathu ungqongqozana wakhanda nebandla lami nethimba lami nethimba lami sawuphendula lo mbuzo. Izidakamizwa zibukuthi umuntu mase ethola ukuthi ungena ezidakamizweni ungena ebugebengwini and futhi zithuma ingqondo. Uthena senza ububi, ziyagqilaza, uphelelwa ikusasa. Umntwana ebenekusasa eqhazile liphele ngenxa yedakamizwa esezentezweni. And awumesabi uNkulunkulu, awuphumeleli empilweni. Sidlulele umbuzo wesibili uthi singazigwema kanjani noma singaphuma kanjani kuzo. Ekugwemeni idakamizwa noma ekuphumeni kuzona uqaphela izwi likaNkulunkulu, ukwakhana, ukugwema abangane ababi, abenzi bobubi. Umzali athi ukuhlala nomntwana wakhe emthandazweni. Sike sadlulela nakumaHubo 1 verse 1 ithi incwadi ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziloleko zababi, ongemi endleleni yezoni, ongahlali enkundleni yabakolotwayo. Sadlulela ku-Korinte 1 eTestamenteni Elisha ku chapter 50 verse 33 ofundeka kanjena: uma ungalwa lezi verse 33, ningakhohliswa ukujwayelana nababi, konakalisa ukuziphatha okuhle. Ngibonga. Shayela izandla. Sozimali.
ukuthi imali ayingadliwa ngey'dakamizwa labantu. Okay, ngisacela imibuzo. Group 1 and group 3. Umuphi umbuzo nawo ku-group 2? Group 1, cela isandla. Noma ukukhulumile noma akakhulumanga noma khona into ecabangayo obefanele bangene kuyo ba-challenge ngombuzo. Group 3. Anginiseka ngalapho endabeni ukuthi siphuma kanjani way out. Sengenile yini ofanele ngiyenze ukuze anginiseka. Awusho basazochaza lapho usho njalo kuNkwane. Uthi ufuna ukuthi bajile. Awuthi kancane nje mfundisi. Okunye kwakho kusizayo kuney'khungo ezilekelelayo abantu abasuke besedala besuma ama-reflect. Ezinye zezindlela lezo zokulekelela umuntu osuke sethi sengifuna futhi nakhona engaphoqiwe ngoba ayasiwa uma enganqumile akasizakali kodwa uma esenqumile uyasizakala. Okay. Ukhona umbuzo ukubhekisa ku-group 2? Group 3? Owami umbuzo uzothi uma mhlawumbe ngiqale ngokuthi uyibona kanjani into ukuthi le isidakamizwa? Ngoba masikhuluma ngeidakamizwa asichaza ukuthi yini idakamizwa. Okay. Bese ngithi ke uma umuntu esebenzisa isidakamizwa ethi siyamsiza ekuhlakanipheni simenze njani? Ethi uma edle lento yena mhlawumbe ubona kahle incwadi noma wenza ukuthi kube ngcono ukuqonda kwakhe, sithini ngalokho? Shayela izandla group 3. Okay, siyabonga kakhulu ngemibuzo ebheke ku-group 2. Nizwile ngithi ngisazoyiphinda bona. Alright-ke nibe ready. Group 3, are you ready? Alright, woza Linda ka-group 3, mshayeleni izandla. Ngiyabingelela egameni lenkosi uJesu. Amen. Lo ongiphambi kwenu uMamuzitha oqhamuka e-Abundant Estate. Ngizomela u-group 3 izakhamuzi. Amen. Laphana-ke kuyizakhamuzi sakhelene nobaba umfundisi. So nje okwethu uyabona kungcwele kakhulu. Amen. Umbuzo esunikiwe oqala uthi ucansi nokukhulelwa usemncane ungashadile kungaba kubi ngani ukuzibandakanya ngocansi ungashadile? Qale ngibonge ithuba engitholayo. Bazalwane, sithema sihleli sibeke imibono njengoba siyizakhamuzi. Sabona ukuthi na ukukhulelwa usemncane ungashadile uyaphazamiseka esikolweni bawumuntu ofundayo, kuphinde futhi i-future yakho ime. Umntwana ngeke ngaba-ke womunye owakhulelwa engashadile, impilo iyama. Umntwana nje mayezelwe uyayimisa impilo, usuke yisibusiso siqhamuka kuNkulunkulu, yebo, kodwa mayesekhona futhi impilo iyama. Awunayo way forward, awukwazi nokuqala uzoqalaphi. Siphinde futhi sihlanganise amakhanda, sathola futhi elinye iphuzu ukuthi ungakunika inkinga-ke futhi usukhulile, sekhona nangoku akusithi noma ubrother-ke noma usister kosukubonile noma osekubonile sekumele uyoshada. Abanye-ke abantu abancane-ke abakhulelwa bese bancane siyayifihla ingane uma sekukhona
osekhona ufuna ukushada noma osekhona ofuna ukuyoshada. Sithi ingane sinazo ebese kuba into esilandela emshadweni ezoqeda umshado uma ngabe usungenile kwingane engaziwa. Okanye uma ngabe lenhlanhla wakwazi ukukhuluma ngale ngane usasemshadweni komunye akakwazi ukubekezelela uyaluza umshado kanjalo. Okusho ukuthi kuyinkinga ukuzala usemncane noma uzale ungashadanga. Kwabanye-ke kuya ngokuthi mhlawumbe umuntu uyaba nenhlanhla afunde aqede isikole athole leyo basari mhlawumbe akanabo abantu ahlala nabo ekhaya nangu umntwana sewukuthi kumele ahlale-ke manje ngoba nangu umntwana uzomhambisa ngubani. Sase siqela kwesihloko esilandelayo umbuzo olandela ubunamba 2 ukuthi singakubalekela kanjani sizophunyuka kanjani kulokho. Saphinde sahlala futhi sabuka ukuthi singagwema kanjani. Kube sekuvela iphuzu lokuthi sibona ngathi ukukhulelwa kangaka abantu abancane noma ukukhulelwa sistika kwi-social media sibuke amaphone. OngokweBhayibheli okusho ukuthi kuyisono ukubukela ucansi ungashadanga. Okuyiyona-ke into esuke sisiholele ekuphakamiseni imizwa. Ngoba iso kuthiwa malike labona. Ukubona nje kweso. So bazalwane kube lelo phuzu lokuthi singagwema mhlawumbe abantu abancane ukuthi babukele izinto zabantu abadala emafoni. Asisho ukuthi siyabancabela ukubukela i-social media ngoba vele amafoni sebewaphethe ngesibagwema. Kodwa sewukuthi nawe phela njengomuntu omncane zicabangele-ke manje ukuthi lokhu akunganga nakho kunganga. Okunye esikubekile ukuthi mhlawumbe-ke abazali mabayeke baseduze nabantwana babo. Asekho manje asekho kule generation endala yokuthi umntwana uyakhula ephathe kahle mhlawumbe ayohlolwa and stuff. Hlala phansi nomntwana wakho uvele nje umtshele nje ngocansi mntana ucansi luhle la ucansi lubi la. Awukwazi ukuyibandakanya ngocansi before ushada. Ngoba njengamanje sibalekela ukuthi siyayihlambalaza ebantwaneni baphume bahambe baye ngaphandle umbone umntwana sekubuyela nesisu. Ngoba uyitshela ukuthi uyamgwema kanti uyambulala. Siyasibabona bazalwane abantwana bamaNdiya ukuthi umIndiya iseduze kanjani nomntwana wabo. Ilento esiyidingayo-ke thina nje kubazali ukuthi akwesondele kubantwana bethu. Khona abanye abantwana abalimalayo.